Sanibona, igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ukwaziswa kwama-conic sections. Asibone ukuthi singafunda ukodwa noma okubili ngama-conic sections. Manje okokuqala, ayini ama-conic sections futhi kungani bewabiza ngama-conic sections? Mhlambe uke wabona, mhlambe ubonile ezimbalwa, ngizozibhala lana. Ngibhale lana, ngizibhala yokuqala indilinga, eyesibili i-ellipse, eyesithathu i-parabola, bese eyokugcina i-hyperbola. Futhi nje uyazi ukuthi kuyini lokhu, uyazi ukuthi indilinga kuyini, uyazi i-ellipse ukuthi yini, cishe ifane nendilinga nayo i-ellipse, bese uyazi i-parabola yini, uyazi nokuthi yini i-hyperbola. Ngakho-ke kungani zibizwa ama-conic section? Manje ukwenza izinto zibe lula ingoba ziyi-intersection ye-plane ne-cone. Ngizodweba kungesukudala, kodwa ngaphambi kokuthi ngenze njalo kuzoba ngcono ngizidwebe ngokuhlukana kwazo lana ukuze ubone ukuthi zime kanjani. Sizoqala lana ngendilinga. Indilinga yethu izoba nje ithi ngithole umbala obanzi. Ngithole umbala obanzi ozowenza indilinga yami ibukeke kanje. Nayo-ke lena indilinga-ke lena eyethu. Indilinga iba nephoyinti laphayana phakathi nendawo laphayana enkabeni, iba nephoyinti. Iphoyinti lelo libizwa ngo-R, libizwa i-radius. Indilinga ingamaphoyinti lawa akude nendilinga. Sifundile kudala ezifundweni zethu ukuthi indilinga yenza umhlaba ujikeleze. Ngakho-ke na i-ellipse yona yinto ebukeka kanjena. I-ellipse yona into uzoyibona i-ellipse icishe ifane nendilinga. Ithi ngibona ukuthi yona kunzinyana ukuthi uyidwebe ngale thulusi lami, ibukeka kanje noma kanje, kodwa ngiyathemba ukuthi uyayibona njengoba ngisho ukuthi kunzinyana ukuthi uyidwebe ngale thulusi lami, kodwa uyabona ukuthi indilinga ne-ellipse zicishe ziyafana. Umehluko ukuthi i-ellipse yona ayifani nendilinga. Uyabona indilinga yona injani, i-ellipse iyindilinga engathi iminyekile, yona ayifani ncamashi nale ndilinga leyana. Ngakho-ke nalana ithi ngizame ukuhlukanisa kanje ukuze ungadideki. Ithi ngihlukanise kanje, bese-ke lana senze i-parabola. I-parabola yona ibukeka kanje. Uma wenze i-algebra, uma wenze algebra 2 mhlambe uyayazi i-parabola njengento eme njengo-u. Ngeke ngiye kuma-equations, kodwa ithi ngiye i-equation yakhona ingu-y olingana no-x2, kodwa uma ubukisa kanje izokunikeza u-y olingana no-y squared, akusu-x2 u-y squared. Ngakho-ke na i-parabola yona iyinto enje, ingu-u ovulekile. Bese-ke eyokugcina yona i-hyperbola. I-hyperbola yona nayo i-hyperbola icishe ifane ne-parabola. Uzobona ukuthi lezi zinto lezi zonke zinobudlelwane, lama-conic section lawo anobudlelwane. Nayo icishe ibe no-u okanje, kodwa wona u-u wakhona we-hyperbola uvulekile kunalo we-parabola, awufani ncamashi. Ithi ngokubhalele lana, ngikwenzele le graph ukuthi uzobona ukuthi ngisho ukuthini. Lana-ke ithi sibe naloku lana. Le migqa lena engiyidwebayo manje ibizwa ngama-asymptotes. Lama-asymptotes lana akusuwona umugqa lo siwujwayele, lona lena yi-asymptotes.
ngakho-ke ngifuna ukukubonisa ukuthi i-hyperbola izobukeka kanjani. I-hyperbola izobukeka njengento enjena yona, nangapha futhi izobukeka njengento ekanje. Ngakho-ke nalana uyabona ukuthi i-hyperbola ihamba kude nalo mugqa lona engithi ama-asymptotes uhamba ekudeni nawo. Ngakho-ke nalana uma uzoba nayo futhi ngaphezulu nangaphansi i-hyperbola yakho nayo izobukeka njengento enje. Ethi ngidwebe ngombala ohlukile kanje, izoba yinto efana nale. Loku kuba uma ubuka lana, loku kuba ama-hyperbola amabini kanje, le ngaphezulu nengaphansi eyodwa, nale esemaceleni iba yenye i-hyperbola nayo eyodwa. Ngakho-ke nalana kuba nama-hyperbola amabini. Manje-ke lana ungazibuza ukuthi zihlobene ngani lezi zinto lezi. Lana uma ubuka lana indilinga nama-ellipse wona zihlobene ukuthi nje ama-ellipse awalingani nendilinga, bese i-hyperbola i-hyperbola ne-parabola zona zihlobene ngani. Uzobona zinobhola zoyi-2 zombini. Ngakho-ke nalana zihlobene ngokuba ne-shape efana no-U kanje. U-U wakhona uba yiyo lena oba yi-hyperbola ne-parabola. Ngakho-ke nalezi zinto lezi yizona ama-conic sections. Ithi ngizame ukudweba i-3-dimension cone lana. Idwebe i-3-dimension cone yethu izobukeka njengento enjena. Ibukeke kanje. Bese kahle kahle lana akukho phezulu akukho phezulu. Lokhu kuyamlibe le phezulu lokhu. Bese lana kuphansi kanje. Manje asithathe ama-intersections ahlukile we-plane ngale cone lena ukubonisa lama-shape ahlukile besikhuluma ngawo. Asithi lana sine-plane yethu la ehamba ngqo. Asithi lawa ama-axis wale 3-dimension cone azohamba kanjena, ama-axis we-3-dimension cone. Manje ukube besine-plane e-perpendicular kulama-axis, i-plane yakhona ibizobukeka njengento enjena. Bokuzoba umugqa oseduze nawe kanje. Bese kuba nomunye lana umugqa, bese-ke lana ama-infant plane lawana. Ama-infant plane aphuma kuzo zonke izindlela. Uma le plane lena i-perpendicular ngqo kuma-axis, i-intersection yale plane lena nale cone izobukeka kanje i-intersection yakhona. Futhi siyibuka nge-angle, kodwa uma bowuyibuka ngqo ekuyeni phansi, kanje. Thi ngidwebe lana ukuthi uma bowuyibuka ekuyeni phansi kanje, bese ubuka le plane ngaphezulu. Uma bengizoguqula lokhu kanjena, le intersection ibizoba yindilinga. Manje uma sithatha i-plane siyibukisa phansi kanjena, manje le yiyona i-plane. Manje intersections yale plane lena lokhu izoba kanje. Ama-intersections yale 3-dimensional cone lena izobukeka njengento enjena lana. Uma besiyiguqulile lento lena izoba kanjena-ke. Bese-ke lana
mhlambe lokhu awukwazi kuzifundo zakho ze-algebra, kodwa ngenze i-3 dimension cone uboniswe ukuthi ungayithola i-equation. Ukubonisa ukuthi ungayithola i-equation ngizokubonisa kungekudala ukuthi i-equation uyithola kanjani. Lena yi-intersection izobukeka njena. Ngiyacabanga so uyabona manje izoba yinto efana nalena, bese uma bowuzoyibheka ngaphansi, uma bowuzoyibheka ngaphezulu, hayi ngaphansi, uma bowuzoyibheka ngaphezulu kweplane beyizobukeka kanjena. Yona beyizobukeka njengento enjena, beyizobukeka njengento enjena, beyizobukeka kahle, beyizobukeka kahle, kodwa izoba yi-ellipse yona, njengoba uyibona laphayana. Beyizobukeka iyi-ellipse ngoba uyiphendulele ngale ndlela, iba yi-ellipse. Ngakho-ke i-ellipse siyazi ukuthi yona indilinga eminyene, kodwa lokhu kuzokunikeza umqondo wama-conic sections. Manje uma silokhu siphendula lana, uma silokhu siphendula le plane, uma siphendula le point, asithi ngibone uma sizoyibeka kanjena ibe parallel kanje, ibe parallel. Bese-ke sifuna ukubona ukuthi kunani lana kule cone phezulu. Lana i-intersection yale cone izondlula kule point leli, intersection yale cone lena izondlula kule point lena. Uyabona ukuthi ngifuna le intersection yale point nale cone. Intersection izobukeka njengento enjena, izoba yinto enjena, izoba yinto enjena eya phansi. Uma ngiyidweba, uyayibona nayi izoba kanjena. Uma ngiyidweba izobukeka into efana nayo lena isiyini, isibukeka njenge-parabola, angithi uma uyibuka ngena lento lena. Ngakho-ke uma uyibuka ngale phezulu, njengoba ngale eceleni ngibhalile ukuthi lokhu ukuthi uyibuka kanjani uma iphezulu. Uma uyibuka iphezulu izobukeka njengento enje, futhi izoloku iminyana kanje, izoloku iminyana kanjena laphayana phezulu. Bese le ephezulu iyona ebukeka kanjena. Ngakho-ke nalana njengoba i-parallel lana le plane lena, uyabona lana ukuthi nalaphayana sekubukeka kuminyane kakhulu, kodwa ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi yini le engizama ukukubonisa yona. Kodwa lana i-ellipse yethu, ama-ellipse wethu lana ngizama ukukubonisa nje ukuthi lokhu kubukeka kanjani. Ngizama ukubonisa lama-conic sections wethu ukuthi abukeka kanjani uma siwayenza lana wonke. Kodwa-ke lana njengoba kubukeka kuminyane kanje, ithi senze kwenzakaleni manje lo? Okay, ithi ngibuyele lana, ithi senze lena eba kanje. Themba ukuthi uyabona ayiminyenanga kakhulu, ingakuxaki. Uma ulokhu uyiguqula le plane lena, uzoba nama-intersections kanje aphansi, ube nama-intersections futhi alaphayana, uzoba nama-intersection ayaphezulu. Khumbula le plane lena iyaphuma yonke indlela. Khumbula ukuthi iyaphuma yonke indlela. Manje lena yindlela ejwayelekile ukuthi yini ama-conic section, futhi kungani nje ebizwa ngama-conic section. Kodwa ningazise uma nidideka, ngoba mhlawumpe ngizokwenza omunye umbukiso lana
zizobonakala khona. Mhlampe ngizobe ngisebenzisa i-application, ngizodinga i-application ye-3D ngoba yona izokwenza kangcono kunami. Lesi isizathu sokuthi kungani kungama-conic section futhi ahlobene kanjani. Sizokwenza ngokwezibalo kumboniso elandelayo, kodwa kumboniso olandelayo uyazi ukuthi kungani kubizwa ama-conic section. Ngizokhuluma ngama-formula ukuthi uwathola kanjani, nokuthi uma une-formula uyidweba kanjani ku-graph yalama-conic sections lawa esiqeda ukufunda ngawo. Themba awudidekanga kakhulu. Phinde futhi usivakashele wa-ClickMaths, sibonane kwenye ividiyo elandelayo.